La ekhaya sanibonani emoyeni. Ngisemzini kaMengameli. Ne. Omkhulu ophethe umizwe noRamaphosa. Uzomthola uzombuya ngizokho. Ngizofuna uphambi isibhodlela manje TV. Phela phela ibhodlela. Ngizolanga magebe. Unakho lokho. Owapi lo? Owapi lo uthi uphethe thina? Lo uthi uphethe thina unakho lo. Akini imthetho akafuna lo. Manje nyanda baphula khonyama lapha nhle nyotha la vele. Siyotha mfowethu. Hayi bakithi. Hey, uthini? Uthi uphethe mina on shit. Shit, ikhala man shit. Ayama. Kodwa lo muntu uyalazi icingwane. Hey man shit man. Owakhuluma umuntu. Shit man. What a bishop. Why shit?